Lapha sikubingelele lapha Mbonge Maskandi sikwamukele emsakazweni noNgoma FM 88.3. Ngibingelele msakazi, ngibingelela ababukeli emakhaya. Lo okhulumayo imbongi kaMaskandi. Abamasi kakhulu ngenews ngenxa ushuna ushayayo ushunwe ibongo. Kodwa ke ngimbongi uMaskandi okuyi stage name sami leso since umkhakha wezibongo ngusebenzisa ngendlela ehlukile. Sakuzwa Mbonge Maskandi sacela nje usichazele kabanzi ukuthi kahle kahle ubani imbongi. Imbongi umkhuleko umfokamyeni ngokudabuka kwaNongoma kwaMandlakazi eBhanganoma eMnduzini isigodi lapha phesheya. Kulezi ahlahla nje lezi lapho engisalwa khona ngisalwa uMandwandwe ngikwamyeni sibongo. Sakuzwa lapha Mbongi. Mbongi besacela usichazele nje kabanzi ngomsebenzi wakho ukuthi yindaba uyimbongi usichazele nje kabanzi usinabele nje ngomsebenzi wakho. Ukuba imbongi ngingachaza ngendlela eziningi ngoba kuhlukene ngemkhakha emibili. Khona imbongi, khona inews. Okanye ngithi mhlambe khona usonkondlo, khona inews lebonga ibonga. Mina ke ngiyinews ngoba ngibhala izibongo, ngiyayibhala mina ngesingami bese ngiyihaya. Yingakho ngiyimbongi. Nezamakhosi ngiyahaya kodwa ngisakhuluma ngebongo mhlawumbe ngiyibhalile. Ngingabhali izibongo ngendawo yakwaNongoma umsakazi. Okuyinto leyo ebingacatshangwa umuntu ukuthi ngenziwe. Zithi lezo bonga mangizisho. Nongoma omuhle ngeqabhulawo, nongoma omuhle ngikuyiqhayisa, ihlala nkosi, elintabazi mahaqa, efunye emvelo, ubusika nehlobo, umhlane wendlovu, oyizingehla, obelethe ifunde entathu yaZulu, ubelethe uSuthu, abelethe uMandlakazi, abelethe uMatheni, inqaba utholwa enjengenyengelezi, sisiba lesimanzonzo, yebo simanzozo bele, sibhuda umhlamvu wemvubu nezindlovu nezinyathi, idleke ezimafusefuse, senyene bevigwalagwala, sithukusa izilo zakithi kwaZulu zalekanyana, sayithukusa imbubiselo samabandla, esigodleni esikhulu wakhangela amankengana, our leaders, our kings, the greatest icons of the Zulu nation. Taba zakithi ehlala nkosi namagama njengabantu, ngithema ngibonga ngafuvela usinga. Akhumbula umkhubulwane ihlozi elikhulu labenguni, akhumbula isilo sakwaDukuza uShaka kasenza khona. Ibongo zakwaNongoma. Hayi inkosi ayiqeheda awusuka madoda ayicha. Hayi insizwa mfethu. Lapha mfethu kube sacela nje ukubuza ukuthi iluphi usizo ofisa ukulithola njengomuntu nje obukelayo emakhaya mawukuthi khona umuntu ongabe angahlebe nalo usizo lokukusiza ukuthini ukuyikhulumela kwakho kuyena. Usizo ngifikela umunyu nosizi mawukhuluma kanjalo. Ngoba sengqonqoze kaningi endaweni kodwa ngingatholakali usizo. Ngiyaphinda ngiyayithoba ngoba ngisaphila ngisekhona emphefumulweni, ngiyayithoba ngiyakhuleka komasipala, ngiyakhuleka zona zonke iziphathimandla, ngiyakhuleka kubona bonke abantu okuyibona bona abaphethe indima ubuciko. Bengicela ukuthi ngithole ithuba lokudlala emicimbini emikhulu. Ikhona imicimbi emikhulu ekhona lapha kwaZulu, imicimbi yoMaskandi, imicimbi yomasipala, amarale nani. Ngiyakhuleka just ukuvula inkundla nje kanye ngoba ushuno ohlukile lona ngiyayibhalela ngiyazenzela. Ngoba sekhulumile lapho mfethu uthi akanankinga noma engabhula amazolo. Noma engabhula amazolo. Lapha mfethu ke besacela ukubuza nje ukuthi ke nakho umuntu useyafisa ukukusiza engakuthola kanjani? Utholakala kanjani ezinkundleni zokuxhumana? Ngiyatholakala lapha kuFacebook, Mkhuleko Myeni imbongi yoMaskandi kuFacebook. Mkhuleko Myeni imbongi yoMaskandi okanye igagu laseManguneni. Ngikhona kuTikTok imbongi 2. Uzayibona nje insizwa lapha kuTikTok efaka umqhele nje namasipho entanyeni yase ibamba umbhobho lapha ngathi ifuna ukudla. Suka sibonge lapha ithuba silitholayo lapho mbukela emakhaya. Lapha ke besisenawe lapha ke insizwa lapha iciko madoda imbongi enkulu lapha ke sekhona lapha cha bebuya impela ke lapha ke kukhona nje wonke umuntu iNongoma FM 88.3 we play and listen. Ke sithi nje danko is thank you bafowethu. Thank you.